nonke ningizima Afrika nonke emhlabeni jikelele njoba sazi sonke ukuthi ngeSaturday lesiya kuyona ntambama ngo10 ebusuku ayavala ama DSTV Mzansi awards asiphusheni sivotele Utshatha umfoka Ngobe uKhathidu makataza idudla ngokudla ezitolo kuzuvoteke mahala ha ngena lapha ku internet ufike lapha ku Google wakho ubhale ukuthi DSTV Mzansi Magic Awards izokudirector lapho ulandelele uklikhe lapho uzobona lapho kuvota khona ugcwalisa imininingwane yakho ukwazi ukuthi ufake amagama akho ufake inamba yakho izokuthumelela imessage ene OTP number uyifake lapho uphusha amavoti awu100 ngenamba ngayinye kanjalo nomuntu omjwayele wenze ngenamba yakhe nomunye wenze ngenamba yakhe kanjalo sabalala amavoti kulolu suku nje olodwa orsele kube ukuthi kufakwa amavoti a more than 15 or 20,000 abuye nayo umfoka Ngobe le awards ibaleke kakhulu le awards ngoba sazi ukuthi mina senginayo le awards la ngashaya khona aka ngangibashaya ngane ngokuvota kanti ke futhi ungatheka lapha na ku Facebook uNhlex umfoka Mpungose mawenqene kwenza lokho umthumelela inamba yakho noma kuthiwa umthumelela nge-inbox umthumelela inamba yakho uzokwenzela nixhumane noma kanjani akabuye nayo Khathide le awards ibaleke kakhulu ngiyabonga.